anywhere. I listen to Malema. I'm not going to any party. I'm a member of the ANC. I will die in the ANC. Amadabuyele kwasifuba ku Magashule njengoba sebunqunyiwe ubulungu bakhe eqenjini ANC. Lokuqinisekiswa unobhala jikelele weqembu ufikile embalula esitatimendeni esikhishwe namhlanje ntambama. Isigcawu sekomiti le-ANC libhekele uqondisa izigwegwe limlahle ngamacala ehlukene uMagashule afaka phakathi nokwehluleka kwakhe ukuxolisa kumengameli weqembu Cyril Ramaphosa ngesinqumo asithatha ngokwakhe sokummisa eqenjini. Ufike wedlula-ke umnqamulajuqu wezinsuku eziyisikhombisa abekelwe wona ukuzikhalela ukuze angakhonjwa indlela njengelungu leqembu. Yes, I can confirm on behalf of the ANC that the ANC National Disciplinary Committee has confirmed the expulsion of Magashule from the African National Congress. Njengoba kusele izinyanga ezitha zibe yishumi ngaphambi kokhetho likazwelonke, i-ANC ithi ukuxoshwa kukaMagashule angeke ezinhlelweni zayo zokhetho. The current leadership of the ANC has been given very strong marching orders by the 55th National Conference of the ANC regarding the need to renew the organization and to act against all forms of malfeasance. So in as far as the pre-election season, that does not stop the ANC from putting its house in order. Ukalni House owabeseka uMagashule naye owakhonjwa indlela ku-ANC uthi izembe lobuholi bamanje beqembu ligawula kunombano ophikisana nabo. I don't believe that the ANC that I joined 43 years ago and which Comrade Magashule joined exists anymore. But this so-called ANC is intolerant of the true liberation struggle ideals. And any of us who express those views get attacked and eventually you get driven out of the African National Congress. Lokhu ke kwenzeka nje ngolwesihlanu umengameli Cyril Ramaphosa wagunyaza i-SIU kuba iphenye izenzo zokungaphathi ngendlela ihhovisi likaNdunankulu wase-Free State ngesikhathi sehlandla likaMagashule kulesikhundla.